Menza kwethu iya ngokuya khuphuka indaba yamamashi, kuya ngokuya kuyashuba, kuya ngokuya kuba nzima kulabo abenza ubugebengu eSouth Africa, kulabo abahleli ngaphandle kwemvume lapha eSouth Africa. Ngikutshela lezi ndaba nje njengoba kuhlangene iy'nqunkulu zamaqembu ey'thandwa abantu ngendlela eyisimanga. Kodwa ngaphambi kokuthi singene kulolu daba, angiqale ngobingelele ngikwamukele le channel Maswidi Mina Production. Uma ngabe uqala ukufika, cenza isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqala ubale video, ushaye like bese kuyakhomenta kulolu daba lanamhlanje. Menza kwethu, short update engizela nayo njengamanje njengoba ngomhla ka-8 June 2026 kuMsombuluko ekuseni, ithi kuzohlangana iqembu lomkhonto wesizwe kanye-ke ne-March and March phambi kwakusasa mhla ka-10 June 2026 kwi-march ezobe-ke iqhubeka eThekwini kusukela-ke eGarrersfontein kubhekwe eDurban City Hall ekuseni-ke ngo-9 lapho khona-ke kuyobe kuhlangene khona umkhonto wesizwe kaJacob Zuma kanye-ke ne-March and March kaJacinta Ngobese Zuma. Uzokhumbula ukuthi-ke ngaphambilini i-March and March bewachitha amaqembu uma ngabe-ke ethi azama ukujoyina-ke i-march. Uma ngabe ufika nje ufake isikibha hlampe-ke se-ANC, se-EFF noma ngabe saliphi iqembu somkhonto wesizwe inkatha ukuthi nje uma ngabe ufikile naso sikibha sakho kuthiwe cha, khumula lento oyigqokile ufake-ke isikibha esingahlangene neqembu lepolitiki, ngoba-ke i-March and March ayihlangene namaqembu epolitiki futhi-ke ayiqhubi ama-propaganda noma-ke ama-agenda epolitiki. Kulokhu-ke iqembu lomkhonto wesizwe libabhalile incwadi lacela ukuthi-ke lihambisane nabo mhla ka-10 ekuseni ngoba-ke nabo bahamba ngey'khalazo ey'fanayo. Bathi-ke bafuna ukuhola-ke le march ezobe isuka-ke eGarrersfontein ibheke eThekwini kumasipala beyohambisa-ke iy'khalazo zabo ezithi-ke bakhathela bokufika asebeyithathele loya masipala waseThekwini. I-March and March yabeke isiphendula ngokuthi-ke kulungile, sizohambisana nani, yabeke isimema-ke namalunga ayo ukuthi-ke avele ngaloluya suku eDurban. Okusho ukuthi nje mhla ka-10 iTheku liyobe livalwe lonke kusukela ekuseni. Awungitshele nje kuhlangene-ke iqembu likaJacob Zuma okuyiliqembu eliwu-number 1 njengamanje eDurban nokuyiqembu elikhula ngamandla eSouth Africa yonkana. Cabanga-ke selihlangene-ke ne-March and March nayo-ke futhi eney'nkulungwane zabalandeli. Kusho ukuthi ngempela uma ukuthi useThekwini ngaloluya suku, uma ukuthi mhlawumbe uyobe unezinye iy'ndlela zakho ey'ngahlangene nale march, kuyoba kancane ukuthi-ke ufike lapho-ke oyobe ukhona ngenxa yokuthi-ke imigwaqo iyobe-ke igcwele abantu, kuvalwe kuthe ngci. Iy'tolo-ke zabo ukufika lezi ey'gcwele eThekwini nazo futhi zobe y'valwe zonke. Kodwa-ke kudela wena oyobe useThekwini, mina nje ngicela ukuthi ungenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe futhi uya-like ukuze ngizokwenza isiqiniseko sokuthi-ke uma ngabe isiyenzeka leya march ngikwazi ukuthi-ke ngi-update ngakho konke ungasali ngaphandle. Ngiyabonga.